Ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uPhenyi Ibheshu ngingowakwaDzanibe isibongo. Siyazi ke bakwethu ukuthi siyahlanganyele njalo kuyona ingosi lapho sithi khona you are not alone yana. Siyazi ke ukuthi ke uhlelo lolu esibambisene nalo nayo inhlangano you are not alone okuyinhlangano ke ebhekele ukuhlukumeza kakhulu nokubukekela kulabo abahlumezanayo ngaba nje ngokobulili noma nje mhlambe ke nalabo abaye bethandane ke ngokobulili kubufanayo. Iyana ke iyangenelela ezintweni ezihlukahlukene. Kulokhu ke sizobheka la sizothi khona Child Protection Week. Siyazi ke sinokubona izingane ilahleka kuningi nje okuyaye kwenzeke sibuke sibike nathi njengoba ke siyithembisa online. Sizothi ke kuMama Maseko sibonile ke izwe laseNingizimu Afrika nangokuka ngqongqoshe ethula iChild Protection Week esizweni sonke. Sifuna ukuthola kabanzi ukuthi ngabe isho ukuthini, ngabe ivikeleke kangakanani izingane, ingani sizoze sibeke neChild Protection Month masekuphelele ngoba siqala iviki lika Child Protection Week kodwa ke sesithi yonke inyanga iphelele kuzobhekeleka la ekuthenini izingane akwazi ukuthi zivikelekile yini izingane. Bazali mhlambe ngabe iqhaza nelibambile liyaqinisekisa yini ukuthi izingane ke zivikelekile. Ungaba ubhuti, umalume, usisi noma nje umzali, ubaba, umama noma uanti nabo bonke nje abantu abasuke bekhona. Siyazi ukuthi nogogo badlala enkulu irole, iqhaza elikhulu ekugadeni ke nezingane nokuyivikela uqinisekisa ukuthi ke ziphephile. Siyibonile ke nezigameko ezikhona koLimpopo nokulahleka kwezingane ezisencane nala endaweni yaseThembisa kubiwa ngokuduka kwezingane ephinde ke nokho kube nenhlanhla yokuthi ke zithole the good Samaritans bese ke ziyakwazi ukuthi zitholakala. Ake singene ke sinikeze umama uMrs Jabulile Maseko weyana ongumphathi omkhulu ke umanqenqeza ophinde ke abe ngumsunguli ukuthi naye akwazi ukusibingelela. Sanibonani babukele emakhaya ophambi kwenu uJabulile Maseko, the founder and the CEO of You Are Not Alone Women and Family Center. Siyatholakala ke eMawukeng Extension ngaseNtshonalanga Primary School. Nawufika khona ubuze nje ukuthi ama social worker aseyana atholakala laphi. Siyatholakala ema-police station Edenville, Nockham Park and Sebenza Police Station. Ngiyabonga kakhulu team for the opportunity. Asilenzi kiphutha uma ngabe sesikhulumile siyasiqinisekise ukuthi siyakwenza kwenzeke. Mama Maseko. Yebo Mfanelo. Lojulile udaba esingena kulolu suku la namhlanje. Asibonge ke ukuthi sihlezi nawe kanti futhi iviki neviki uyaqinisekisa ukuthi uyasenza isikhathi. Niyana ngaphambi kokuthi singene ke kwi-Child Protection Week and Month. Uyini umsebenzi wenu? Umsebenzi wethu ukuba usonhlala kahle ama social worker ukuthi siyabuka ukuthi abantu bangahlukumezeki ngokobulili bangahlukumezeki because abanamali izinto eziningi. Yeah, so i-mental health yomuntu ibalulekile. We are here as social workers aseyana ukuthi siba support psychologically for free ukuthi umuntu eze azokhuluma nanenkinga for the prevention before kwenzeka izinto esingafuni ukuthi zenzeke like gender based violence, ukuhlukunyezwa kwabantwana, ukulahleka kwabantwana. So now nenkinga ungumama wazi ukuthi umntwana wakho awumdingi, ubona ukuthi awukhona ukunakekela umntwana ngoba sometimes we need sebadinga abantwana bethu but ukuprovide kuba inkinga. We are here as social workers for that. Ingakanani incindezi ekhona ezweni laseNingizimu Afrika ngezimo ezithinta ukuhlukumezeka esingabuka nje i-GBV kuhamba kangakanani? Gender based violence Mfanelo siyazama. We are trying, we're doing our awareness campaign. Like last time we had the education the Genix Institute. But still abantu bethu bayahlukumezeka, abantu bethu abafuna ukuza kula platform anjalo ukuthi bathole information. Even now we are educating them, but still kunabantu abazondlula bathi hayi ile show ile abakhuluma ngayo nge-gender based violence. Kanti getting the information ukuthi wazi ukuthi what are the triggers of gender based violence, umbona kanjani ama red flags yini, umbona kanjani upartner wakho ukuthi hayi lona ngathi ngihambe kabi, ngathi ngiyathele eqeleni akusuye ungqo. So kumanje nje baningi abafazi ababulawayo because of gender based violence, baningi abantwana abafayo because of gender based violence. Yeah, kunzima kakhulu. Kwethulwe ngokusemthethweni uqala kwalenyanga kaMay njengenyanga ekufanele siyisebenzise ekudluliseni umlayezo mayelana ke nokuvikeleka kweingane, child protection.
nithini ke niyana sinokubuka nathi sithembisa online izingane zinokuduka ngabe ivikeleke kangakanani izingane imapi amagalelo esingawadlala neqhaza esingalibamba uqinisekisa ukuthi izingane zigcina zivikelekile ngaso sonke isikhathi. Kunzima kakhulu because of poverty nokuthi abantu abasebenzi mfanelo abantwana bethu abavikelekanga at all. Ngoba kunabomama abahambayo bathi ngisayophanda. Aphume nakaphuma la ushiya umntanakhe nakashiya umntanakhe sikhashile understand ukuthi sihleli nabanye abantu esingabazi emarumini. Then uthola ukuthi umntwana usuyahlukumezeka khona lapho bayamdlengula wena umama ubhizi uhambile uthi yaphanda. It is the duty of a parent ukuthi protect umntwana to prevent izinto ezifana nabo sexual harassment ebantwaneni. Because even though umuntu angapenetrate through umntwana ukuthi ambambise izinto engafanelanga azibambe, that harassment iyahamba psychologically iyalimaza emntwaneni. So as umama yena ubhizi ngale uthi uyaphanda ematshwaleni abomama bakhona sebaphuza kakhulu because they trying to run away from a pain. It's not like wonke umuntu esimthola ematshwaleni is because ufuna kuba setshwaleni. Some people they trying to numb a pain kanti they destroying omunye umuntu la. And kahle abazi destroy bona bodwa because if you are destroying lo mntana wakho lana lo mntana uzoba ne-anger uthi umama ngangithandi uthanda utshwala then uzohamba umntana lo ayoganga kamakhelwane nakaganga kamakhelwane maybe bamshaye then bese kuqala inzondo hlukumezeka wonke umuntu eSouth Africa. Izokala ke kuyinto ethanda ukuthi ke ibe deep. Mhlambe ke kwezinye isikhathi ekunukubezweni nje nazo izingane kakhulukazi lezi zamantombazane. Ngake ngezwe futhi nala emabholeni laba ucoach izingane ezincanyana nako ke kwabikwa ukuthi eyikhona ucoach engathi abazithinti kahle izingane. Lento ngicabanga ukuthi iqala nangokukhuluma thina njengoba siyisizwe. Uyamuza umuntu okukhuluma ngento ukuthi lo muntu lona kusho ukuthi lento angayiphila lento kusho ukuthi akayiboni ubunkinga bayo. Senze njani ukuvikela ngaphambi kokuba njengoba ushilo ukuthi ngaphambi kokuba ize kube kuthiwa naye sekuyiperpetrator lo muntu usewumsola. Icala kancane icala ngathi thina ama parents ukuthi ubuka umuntu umbona kahle ukuthi unemali zozoqala hayi mkhwenyana wami angithengele isinkwa. Then umkhwenyana vele uzobona ukuthi ngumkhwenyana khona lapha bese yaqala ke so uphatha umntwana lo wentombazana umbamba kabi. But anyway imfanelo it's not like badlengula abantwana abamantombazana kuphela. Cela just correct lapho because abantwana babafana manje babadlengula kakhulu and bona bayasaba ukukhuluma to communicate ukuthi this is what is happening to us. And siyabuka abahamba baye emabhoreni uthola ukuthi lapha ebhoreni ucoach nayo ababamba bona laba abafana nasemasontweni abafundisi babamba bona labantwana babafana ngoba kunalabantu abasifihlile ukuthi bona they like the other gender the same gender as them. Then bangabafundisi then nasebaqeda bahlukumeza abantwana abancane. So kuningi okwenzakalayo okudinga ukuthi as parents be vigilant ukuthi know umntwana wakho. No behavior yomntwana wakho nakasa changeile psychologically you can see ukuthi there's something engasekho right. Umntwana sekane fear maybe uyamthuma kamakhelwane uthi angifuni ukuya because usaba ukutshela ukuthi kwenzakalani nona uzomshaya umforce ukuthi hamba uye kamakhelwane kanti umakhelwane sekaqalile ubona umfazi emntwaneni ongowakho. And again sithuma abantwana bethu ebusuku ukuthi mabayothenga eitoro na baqeda abantwana babadlengula khona lapha eitoro umntana akahambe mfanelo aye estoro atinaka estoro abuye after 3 hours na ubuya uthatha induku yamshaya awubuzanga ukuthi why are you taking that 3 hours. And bamtshelile umntwana ukuthi wakhuluma ngiyakubulala or ngibulala abazali bakho because wena ngaleyo moment nawe you are high ngama emotions you don't even think about lo mntwana ohamba isikhathi eside ukuthi umbuze ukuthi what happened. Then uzobuya umshaya nomshaya lo mntwana uzoba nenzondo kuwe uzoba neanger lokuthi azonde bafazi or azonde wonke umuntu because yena abona ngathi akathandwanga kahle because now uhamba nale pain akasakhona ukukhuluma ukuthi mina bangidlengulile phela. Mina ngithena ngifika lapha ngithi ngithenga isinkwa bangithatha bangifaka eroomini bangenza sona because wena udecide as a parent that relationship between a child and
mother or a father, because umntwana ukhuliswa abantu abayi-2, umama nobaba. We cannot place the responsibility kumuntu wesifazane kuphela. Ubaba naye responsible for ukuthi abuke umntwana wakhe, abe na that relationship nomntanakhe, ukuthi like now nomntwana wentombazana, have that relationship ukuthi umkhombise ukuthi I love you mntanami. Just say it, ngiyakuthanda mntanami, angaze ayoyithola la ngaphandle komunye umuntu amkhohlisa athi yamthanda, because angilithola uthando ekhaya, there's no love. So sengabazali, let us think before we act. Before ushaya umntwana athi akafuni ukuya esikolweni, zicabange ukuthi why lo mntwana achangile angasafuni ukuya esikolweni. We see what is happening ey'koleni nowadays. Abantwana bethu bayahlukunyezwa ey'koleni. Thola umntwana nakazochange i-behavior, so uphethwe ikhanda, oluyise uphethwe ikhanda, oluyise uphethwe isisu ekuseni, ebusuku uright but ekuseni sekachintshile. Then when you decide ukuthi so yadelela, then so yamshaya umntanakho. Kanti umntwana it's a sign ukuthi I'm crying, I need help. But because of you, with your anger issues as parents nathi sihlukumezekile in our relationship, we do not even think about abantwana bethu. We do not see them, we do not hear them. So it's all about the matter of the heart. Inhliziyo ingumbulali, because nakulimela inhliziyo kulimala wonke umuntu olaxeleni. Ngiyezwakala. Mhlambe izingane yiziphi izinto esingayibheka ekufanele zivikeleke kakhulu kuzo uma mhlambe ngabe sikuthiwa siyazicharacterize, iziphi lezinto aba exposed kuzona, ngoba ngiyacabanga mhlambe khona izinto esingayinaki zambu cyber. Uthola ukuthi ingane ino Facebook kodwa ingane ino 6 years kodwa ikhuluma nabantu asebebadala. Mhlambe ukunaba ngokubheka izinto esingayinakile sabazali, what should be the protection from iziphi izinto aba exposed kakhulu kuzona? Social media mfanelo iyababulala abantwana bethu, and bane access too much now because we have ama Wi-Fis ezindlini. So we forget about parental control emafonini, ukuthi sikwazi ukucontrola ukuthi umntanakho ubukani ku social media, because kunabantu abadala kuma social media abazenze abantwana. Uvela as ku profile ngumntwana, then I communicate nomntanakho. That's why we see abantwana abaningi ba disappear, because they sharing so much information through social media. They are exposing themselves to the danger. So as parents, we need to protect abantwana bethu. Nasibona ukuthi la sekune risk, umntwana sekahlala kakhulu efonini, umntwana sekahlala kakhulu ayedwa ekamereni. What is he or she doing ekamereni? Check umntanakho ukuthi yini yenza ukuthi uchange, so awusahlali nathi, so uhlala ekamereni lokhu busy efonini. We need to check those things. Ama science ashowayo ukuthi there is something echangile. But if ungumama or umzali owaziyo umntanakho, owazi behavior yomntanakho, you can see umntanakho nakasachangile. You can see nakasaluza ifocus entweni eziright bekayithanda, like studying, like going to church, ukuthi there is something engasahambi kahle. Wow, cha, hayi makungaseke kuthiwe kukhona okungaphekwa lokho, sengaze kube ukuthi nami sengisenga kwemithiyo. Elakho lokugcina nje ukuthi bakwazi ukuthi basichazele ukuthi ikuphi ukubaleka kokuvikela izingane. Okay, again kunalaba baneglect abantwana abancane, uthola ukuthi ushiya abantwana babodwa. Sibonile kakhulu imikhukhu isha, nayisha kusha nabantwana phakathi. Kubalulekile for i-mental health yomntwana. Na ufuna umntwana akho ukuthi aye phambili empilweni, you need to build i-mental health yakhe ibe kahle. Whatever uyithisha umntwana akho, let it be positive. Don't instill izinto ezi negative emntwaneni. You know, kunama parents ukuthi umntwana nakafeyila bathi usilima wena ufuza unyongo, usilima wena ufuza uyihlo. Those negative words ozinikeza umntwana ziyamdestroya umntwana esikhundleni sokuthi abe nama effort ukuthi ngifuna ukuzama, afake effort ukuthi ngifuna ukuzama ukuthi ngiye phambili. Uzozibuka esibukeni athi no, mina bathe vele ngisilima, then why ngitrya? Icala ngokukhulumayo emlonyeni. Ngifuna ukuthi babe careful ngento abayikhulumayo ngoba it can build and also it can destroy.
That's why ngithi check-a umntana khona kabuye esikoleni, have time nomntana khona kabuye esikoleni umbuze ukuthi how was school. You will notice ukuthi umntwana kuchangile, kukhona into eyenzakalayo. And umntwana nakalahle something esikoleni ungamshayi. Kunalama parents umfanelo angizwe ubhlungu ukuthi uvele ufake induku not knowing ukuthi kune bullying eningi esikoleni. Abantwana bayabhulwa and bayasaba ukukhuluma. Wena now eda umshaya, you are destroying that child. I-future yakhe iyaphela because there's no one ongilalelayo mina, then rather ngidle ipoison ngife. But anyway, to those abantwana abasilahlekele recently, baningi Thembisa abasilahlekele, may their soul rest in peace. And parents, I beg you out there, nangabe ulalele, khuluma, communicator nomntanakho. Ukukhuluma kubalulekile. Ukukhuluma ngila uzothola khona ukuthi there is something engasahambi kahle or kwenzakalana empilweni yomntanakho. Iyana siyithola kanjani masifisa ukuyithola la enkundleni kanjalo nokuxhumana nayo? Siyatholakala kuwo wonke ama-social media platform. Nakhona la kuThembisa online babukele kakhulu ngoba sizobe sikhona simningi lana. And our number 063 991 1274 063 991 1274 010 065 1733 010 065 1733. And please guys, ngicela ukuthi ni book your appointment kuThembisa office siya operator and check izinto esizoba nazo, because kuzoba nezinto esizoba nazo ezizokwazi ku-assista umphakathi, like ama skills esizoba nawo to build so that sizokwazi ukunciphisa ama chances where gender based violence and future perpetrators, because i-anger ikhoza ukungcola emhlabeni. Yeah, nini height ezayo, when is it and khamba kanjani? I-height yethu mfanelo, wow, wangikhumbuza nge-height. Thank you so much for reminding me. Height yethu ngeyi-date zaka May. I-date zaka May eBechikas. And it's only 100 rand donation to the organization so that sizokwazi ku-function singavali ngoba i-funding department is not always on time. Genzeka singayitholi masinyane. So now we need to have something to sustain the organization. So whoever is listening or watching, siyacela any donation that you can have so that sizokwazi ukufinyelela endaweni ezibalulekile la kunabantwana bethu khona like ey'kolweni, sikwazi ukuthi sidile nge-mental health. If mental health yomuntu right, everything will be fine. And kunama-speakers aphezulu for free. Sengiqishe ngathi for free, sengimjwayele free. Okay, only 100 rand donation. Ifana nokuthi free mos. Yeah, but kunama-refreshment azotholakala khona lapho nezinye izinto. Thank you so much for reminding me. Nama-token. Yeah, of appreciation. Okay, no, siyabonga kakhulu Sibonge. Thank you. Ngiyabonga kakhulu balalele emakhaya. Keep on watching Thembisa online. You are not alone. You are not? You are not alone. Thank you. Iyake muzwa kwethu, siyabonga kakhulu ukuthi nawe ukwazi ukuhlala nathi ubeke indlebe. You are not alone. Sibamsene nayo ke inhlangano siyithembisa online. Siyayisize kuwe ke on lighter notes, bhekeke nezinto ezithinta ukuhlukumezeka kwabantu ngokobulili. I-GBV ke vele it is a second pandemic yala eSouth Africa. Kusho ukuthi ke iyona into ebalekile kufanele siloko sihlokoloza umlayezo uze ungene. Igama lami ngingumfanele uPhenyi Bheshu, ngingwakwadzanibe isibongo. Angithatha ithuba sibonge kakhulu kuyona iyana. Ngibonge kuza kwethu banele uBrowser Sodlo kuyena osishuthela wasesihlanganisela wasifakela yonke imicikilisho nobuhle lobobonayo. uKape naye ubekhona lekelela kanjalo nensizwa usihle kwakwangwini. Nami ngithi ke nje siyabonga kakhulu. You are not alone, Yana.